umuntu, ngifuna inhlonipho kumuntu wesifazane. Noma ngakuthiwa nginaye mina, maybe baningi ngihlukana nabo inkinga, sibanga nje inhlonipho, angifuni ukuthethiswa umuntu owumame. Ah, Kokugcina, umuntu wesifazane ayi, ogqoke ibhulukwe, hhayi, hhayi, angimthandi. ngiyambonga. Hhayi, ngiyambonga. Sanibonani babukeli, ukhulumayo uMavesta. Umfana wale enquthu enzala abantu bankomazeni polish. Namuhla siphethe i-guest yethu ezoyichaza ukuthi ubani, izonitshela ukuthi isukaphi. Ah, futhi uyaphila? Hhayi, ngiyaphila lokhozi. Yeah. Phila kakhulu. Ah, Qhabanqa yeah. Cha, sicela la ekhaya ukhululeke yabona. Siyimicabango podcast, sifuna umuntu nje yabo esoxoxa, hhayi ukuthi kunento enjani. Just nje kumele sihlale sixoxe sikhululeke. Uma kuthi kukhumula iy'cathulo y'khumule. Uma kuthi uphume uyochama uyaphuma. Uma kuthi nje uyabona nje ukhululeke. Uma kuthi uphuza nawo amanzi, phuza amanzi. Uma kuphuza udrink, phuza udrink. Eh, konje ubhuti ubani igama mhlampe? mina, uKhayelihle Ntombela Jeffrey. Mhm. Ekhaya, phumela ekhaya babananga, e-NBA. Ekhaya ngidume ngoGrembe ngoba ngadlala ibhola. La eGoli, ngikwazi nami kumanje, la eGoli, uMadevebeshe. Oh, Hlala la ehhostele eForsolus African B_H. oh, bakubiza nguMadevebeshe. Ya, ngibiza ngoMadevebeshe. Ah, okay, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Konje mhlampe bhuti uMadevebeshe, ubuza nguMadevebeshe negama ley'nsizwa. Ya, exactly. Ah, ubhuti uMadevebeshe udume ngani ebabananga kuwo? Ngakithi babanango, mina ngidume nje, ngadlala ibhola. Okuningi nje ngidume nje njengomuntu okhuthele futhi okhonayo ukusiza abantu endaweni. Kunomcimbi kushoniwe kunani nani nje, mina nje ngumuntu odingakalayo isikhathi esiningi. Oh, umuntu active nje okhona. Open. Mm, okay. Oh, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Konje omunye umbuzo ngicela ukubuza nje izinto ey'ntathu oy'thanda ngawe, oy'thanda ngawe nje. Uthi hhayi la ngiyayithemba-ke. Nanokuthi ngiyazi, ya ake nje oy'thanda ngawe. Enginazo noma engingafisa ukuthi isifiso sami. Hhayi isifiso sakho, oy'thanda wena ngawe uthi mhlampe mina nje ngathi ngiyayithanda ukuthi ngiyakhona ukuthula, yabo. Izinto ey'kanjalo. Oh, hhayi, mina engithanda ngami, bona nje engithanda ngami, eh, ukuhlala nabantu. Ya, ya, ya. Hlala nabantu, ngikuthanda kakhulu. Mhm. Hlala nabantu sixoxe. Eh, Kunokwenzeka nje endlini ngize ngigcine ngiphume, ibe ikhona into mhlambe engingayisela, kodwa kuwukuthi ngoba ngingedwa. eh, Ukuhlala nabantu. Okwesibili, iredo uma ngabe ingekho, oh, ayi, angikhoni mina ukuhlala iredo uma ingekho. Ngoba ngisho la engifike khona ngabe mhlambe ngivakashile, ngizame lawo masenti ngithi ngcono ngiy'thengele iredo. mhm. Ne-T_V-ke nje iy'tori, Ya. izinto empilweni yami. Oh, kusho ukuthi kahle kahle umuntu open, Hhayi, ongazwani nokuvaleleka. hhayi, mina Mm, shi open, kodwa nje bese ngibuka nesimo bese ngivala la, ngithule ah, ngibuka isimo. yini kokunye ngicela ukukhatha. Okunye kwesithathu, empilweni yami, ngizwana nomuntu ngokwesidalo one, angibhemi. Mhm.
ngifuna-ke umuntu uma ngimtshela ukuthi hamba obhema phandle ungilalele. Okwesibili futhi ngizwana nje umuntu oklini nje like ake ngithi ngiqashile noma ngiqashile bese uzongivakashela. Uma ngabe uzoshiya nje isinqamu sikagwayi noma uzoshiya ibhodlela lebhiya noma udrink uma usuqeda ukusebenzisa uthathe uyokulahla. Kahle kahle mina ngiklini kuwukuthi nje ngoba akabi nawo amandla okuveza ubuklini bami. Oh, Kodwa nje okay. ngiklini. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Oh, konje ubhuti mhlampe ngingabuza ngithini nje uma ngathi uthola umuntu noma ngabe oh noma ngabe umuntu ukhona mhlampe udinga umuntu okanjani nje wesifazane ukuthi ungaphila naye? Uhlobo luni lomuntu? Mhlampe udinga labo esibuye siphume nabo siyojayiva noma ufuna umuntu okanjani mhlampe? Isibonelo. Lo mbuzo ongibuza wona ngoba mina ngumZulu. Umakoti engimfunayo nje noma intombazane, mina nginokuthanda nje umuntu uma ngibona ukuthi eyi ngingamthanda. One, okokuqala, ngithanda umuntu wesifazane onesilendo, hhayi owesidudla angimthandi. Two, Aha. ompofu kakhulu angimfuni. Nje noma kuthiwa mnyama noma kuthiwa unjani selonge nje umuntu uyambona ukuthi cha lona muhle bese ngithanda isizotha somuntu. Oh. Nje nanokuthi-ke umuntu ngifuna inhlonipho kumuntu wesifazane. Noma ngakuthiwa nginaye mina maybe baningi ngihlukana nabo inkinga sibanga nje inhlonipho angifuni ukuthethiswa umuntu owumame. Ah, Kokugcina umuntu wesifazane ayi ogqoke ibhulukwe hhayi, hhayi angimthandi. ngiyambonga. Hhayi ngiyambonga. Mm. Hhayi, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Manje ake sithi mhlampe uphumile uyophuza udibane nentombazane etshwaleni. Kube ngathi ey'nkulumo-ke niyazwana. Uma kube mhlampe angisho ukuthi mhlampe ufike umuntu ohambe hambe yabo. Engathi enkulumo-ke iyazwana. Ekugcineni mhlampe ngakusasa ekuhambeni kwey'nsuku uyamnika yini lowo muntu okanjalo imali? Ubona ngathi ku-right yini ukuthi mhlampe ungamnika imali uma uhola or uma kukhona imali oyitholayo encane uthi hhayi le ngizoyinika leya ntombi yami engidibana nayo la. Sesiyathandana. Nahlangana etshwaleni Sengisho ukuthi kwangathi angithi sesiyathandana. nathandana. Ya vele phela umuntu wesifazane nje umuntu umthande ngayo yonke into kodwa-ke futhi kumele ngihlele ngithi okay lokhu njengoba nje hhayi lokhu kungabi-ake ngithi sesinengane hhayi uma kabani sizokwenza kanje. Uma ngabe singakabi nayo uma enesibongo hhayi uma bani akakayibhekela mhlawumbe ngimuthi va i-airtime mhlawumbe ngimuthi va Mahla naye ayibheke ukuze noma ngimbiza agibela khona ukugibela. Ya, hhayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa Ntombi. Okay, ngicela ukubuza omunye umbuzo la ukuthi unabo na abangani? Kakhulu. Mhlawumbe ungasibalela ney'nkabi zakho mhlampe, hhayi zonke, futhi hhayi ukuthi labo ongababalanga mhlampe akusibona. Usi-highlight-e nje ukuthi hhayi mhlampe ogcina ukuba nabo nje ukuthi hhayi iy'nkabi zami Hhayi nginabo ngakubalela. obani nobani. Eh, uMbongiseni Ngobese, Mm, uhlala la, uhlala eSprit, mm, ebuye buya futhi neThokoza. mm, WakwaNgobese le ngasekhaya umakhelwane. Njengoba bengisekhaya nje ngogudi, mm. ekhaya mina ngafika ngo-6 ngathi ayi ngiyalala imoto isazama yayinenkinga ngafika ngo-6 kodwa nje uye wangivusa ngo-8 wathi ukuphi ngathi khonile ukuya ekhaya ngathi nayi ngikhonile wathi vuka eyi Ah, vuka uze la nayi ibhalentine ah, ngavuka ngaya kuye bese omunye engicabanga ukuthi mhlawumbe umfana washo bathi ubhutiza makhelwane-ke nje wala ngithatha amagxathu abe mane nje ufike ekhaya kubo. ah, Kahle kahle nginoxhaxha sengisho nje mina-ke ngiyathanda nje vele yeah. ngoba namanje ngoba sila nje kungenzeka ifoni yami ikhala inkinga sekugcine ngayifaki. Ngiyakubona sidinga Ya. ifoni ingaze isiphazamisa. Ya. Oh, yini oyithanda ngabo?
abangani ngithanda bakho. ngabo. Uthi nje hhayi ngibakhethi, hhayi vele lezi nkabi zami zingichaza ngokuthi nokuthi nokuthi. Kahle kahle abantu abangaze bangilahle Ya, njengoba sebesebenza. Ibantu engibazi sasifunda nabo. Inkinga ukubona lo moya wakwaShobe ingane nje kunami kuwukuthi nje mhlawumbe naye wabona impilo ukuthi kuyaphileka la. ya, Lo wakwangoba esontanga ngithi sasifunda naye. ya. Uyasebenza, yebo maybe mina ngakawutholi umsebenzi othe ngibuye ngithole ngithi kodwa nje abangilahlile. Abanye bangilahla, abanye kufika umuntu afike la mina ngihlala ehhostela akuyindlu yamahhala le engihlala kuyo. Omunye afika kimi ethi mhlawumbe ngizokwenza ilayisensi. Okusuke kuwumngani wami engiphila naye ekhaya. Afika yenza ilayisensi, mhlale la sidle, enze ilayisensi ayiphase ingabe u-40, ingabe u-8, ingabe u-10. Uma Ya, eseqedile ya. cishe mhlawumbe nganoma uyawadilitha amafoni ami wenzani. Kodwa laba cha abase bangilahle. Bafikela kimi baze bathola imisebenzi baze bahlala kwa-Josh ko-Sprit kuphi kuphi. Kodwa nje Okay. bangani bami. Hhayi, iy'nkabi zangempela. Iy'nkabi zangempela. Ya. Cha, ngicela ukubuza omunye umbuzo obheke nje eceleni ngalo. Hhayi ngawubuza lo mbuzo. Ukuthi yini nje elicasule emantombazaneni? Kuthiwa ngolimi lamanje, lolu lama-2K bathi red flag. Kuthiwa nje yini nje ekucasula nje amantombazane, mhlawumbe ucasula intombazane enjani uma uyibuka nje kulo Cliff enhliziyweni yakho. Intombazane, cha, ngiyawathanda amantombazane, kodwa nje hhayi ukuthi futhi ngiyawazonda. Kodwa nje entombazaneni into engingayithandi nje okokuqala nje noma iyiphi noma eyakithi. Intombazane igqoke ibhulukwe nje. Ayibona. Angiyithandi. Two, intombazane engenakho ukuthi lona umuntu wesilisa engikhuluma naye, mina ngiyintombazane. Intombazane kufuneke yazi ukuthi ikhuluma nentombazane. Ya. Ngisho ngokwesidalo nje, intombazane kufuneke iyihloniphe ukuze nathi sizoyihlonipha, kodwa nje kakhulukhulu, hhayi intombazane igqoke ibhulukwe elokhuzana angiyithandi. Ngisho Ya. ekhaya nje, ngisho ingane yami ngaze ingane yami intombazane, kodwa ngaze ngiyithengele ibhulukwe futhi ngeke. Manje ngoba amabhulukwe agqoka kanjena ntombela, Mina or ngesayidi lakho. mina umama wayezele ngathenga amanabukeni labhala e-Blackable la adulayo ngawathenga cishe aba u-100. Maye-ke wangicela kwaqala lapho lokhu, maye-ke kodwa iviki liphele esethini cela imali yama-Pampers ngimtshela ukuthi amanabukeni ngawathenga. Namanje-ke wavele wabona ukuthi hhayi kusho ukuthi ubaba kabani ayithandi le nto usevele ayithengele. Namanje ibhulukwe maye ngabe ethi ucela iy'mpahla y'kabani ngimbuza ukuthi kodwa ugqoka usayizi bani? Ngimthengela isiketi neloko. Kodwa uma ngabe ethi uzoyithengela yena ngiyamnikeza imali, kodwa uma ethenga ibhulukwe ngiyamtshela ukuthi kodwa yazi ngane yami angithandi uyigqokise le nto. Kodwa akulungile phela ngeke ngize ngiyishaye, kodwa kowami umuzi inkinga ngisahlala emzini kababa. Kowami umuzi hhayi. Ngeke ukuze ngoba ey'nganeni zabafowethu noma abashana, hhayi abangeni endlini yami begqoke ibhulukwe. Cha, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngiphinde ngibuze futhi umbuzo futhi othi, ake sithi namuhla-ke uyi-president namhlanje. Bewu-Ramaphosa. Namhlanje ake sithi ake sishintshe nosuku sithi namuhla i-1 January. Uzoba i-president kulo nyaka wonke uze uyofika kwi-31 December. Yini ongayishintsha e-South Africa noma yini ongayenza noma yini ongayiqala? Eyi, kuningi kodwa ngeke ngakubala konke. Kodwa nje Ngiyakubala nje ungakhululeka. kodwa uyabona uma kungathiwa nje manje ngiyaqala ngumongameli. Ngake nje ngiqale nje ngithi nje yabona ukusuka uma sisuka nje sisuka la efohlo, mina ifohlo angeke nje ngiyeke ukuyibisa ngoba kudlala khona. Futhi igoli ngilazi ngalo. Masiphuma nje la efohlo sijoyina u-N3. Mase uyeka u-N3 sijoyina lo mgwaqo obheka i-Standard 2. Ukube kuya ngami, ngake nje ngithi ake kube u-4 lane, 2 lane kuya le, 2 lane kuya le. Iy'ngozi zingaphela. Ngiwuthathe ngize ngiyowubeka emgwaqweni oJikeli Friday eBathrift. Abese yonke imigwaqo yangasemakhaya
ngoba abantu bayavota kodwa abaze bakubone into abayivotelayo. Abese ngiyeze ibe i-tarot. Ekugcineni kukonke, abese ngikuthatha lo 350 Ramaphosa asinikeza wona. Ngiwuthathe mina ngiwenze ube ngale ka-1,000 ukuthi ngaba malini, ngoba kuthiwa sihola lo 350 kuthiwa asenze umuntu akazama ibhizinisi. Iliphi ibhizinisi engalidlala engalizama ngo-350 yabona? Kuthiwa azame Yebo, kuthiwa impilo. Uma ngabe ngale ka-1,000 ngakhona mhlawumbe ukuyothenga mhlawumbe amasaka amangaki ani ngingahlukanise ngenze 3 yamaphisiphisi ngidayise ama-chips noma ngidayise ini yabona. Ya imali lena nje ehola abantu abangasebenzi ngayenza ithi xaxa ngale kwe-1,000. Okay. Hhayi, ake siyivale-ke le chapter manje. Ke siyophuza amanzi. Sesigqibile. Hhayi, njalo phela Asikagqibi. Oh, Asikagqibi. Inkinga phela ngisumXhosa, i-community. second half. So buya-ke siphuza amanzi. Hhayi, Ngiyabonga Ntombi. hhayi, mnandi, siyabonga.